Hallelujah. Allow me to greet the Father, the Son, the Holy Spirit, and the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Can we all stand and honor the presence of the Holy Spirit and shayela ubuthathu bezulu izandla? Can we all stand in his presence right now in the name of Jesus? Shaya kakhulu izandla, shaya kakhulu izandla in the presence of the Holy Spirit. Manda yakabo shaya talamanda basia talekabote rabakasayanda ilabo kashata yekelebo siyabaka babete si italabaka ushalabaka zebekasi ulabekatasia yabokolobate yekamaka yabosia. In the name of Jesus, we thank you, Father, we thank you, Son, we thank you, Holy Spirit, in Jesus' name. Ibandla lithi amen. Hallelujah. You may be seated in the presence of the Holy Spirit. Tell your neighbor, say, "Neighbor, fear not, you are in the midst of the Holy Spirit." Akubheka umakhi ngesmile. Oh, awu, ngiyathanda ngapha ngibona ismile kuphela, kodwa ngapha ngibone si1 2. Hawu, go smile. Glory to Jesus. Allow me to greet the fivefold ministry of House of Faith. Ake sishayeleni izandla. Glory to Jesus. Hallelujah. Fathers, mothers, brothers. Omama, bobaba. Shaya izandla. Nosisi, clap hands. Praise and worship team, shaya izandla. The worshiping team egameni likaJesu. Sibonga ulusha lethu, Sunday school. Thank our youth. Shaya izandla. Clap the hands And for all the them. visitors, you are welcome. Shaya izandla kakhulu. Egameni likaJesu. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Not forgetting the viewers at home. Ake nabo sibashayeleni izandla egameni likaJesu Kristu. Emakhaya. Hallelujah. Without wasting a lot of time, it is time Singasachithi isikhathi esiningi. For the word. For Tell your izwi. Neighbor, say, "Neighbor, Tshela umakhelwane wakho. Prepare your heart Lungisela inhliziyo yakho. As a dishing up point." Njengesitsha eswaphakelwa. Remove all the worries. Take away all the Susa zonke worries. Izinkinga. Because we are in the midst of the Holy Spirit. Sise siphakathi kukaMoya Ingcwele ebukhoneni bakhe. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Sibongwe inkosi. I've got a son Nginendodana amongst us phakathi kwethu who will be serving us today. Oya kusihlephulela namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. The heart of God. Inhliziyo kaNkulunkulu. So prepare your heart Lungiselela inhliziyo yakho as a dishing up point njengesitsha sokuphakelwa for the word of God. For izwi likaNkulunkulu. Praise and worship team, asasukumeza ngaphambili. Can we sing a song? Azothatha indawo. In Jesus' name. Dinga wena. Oh. Sengi dinga wena. Oh. Sengi dinga wena. Oh. Sengi dinga wena. Oh. Sengi idinga wena. Oh, sengidinga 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 wena. Yes. Thank you, Jesus. Amongst ourselves, ukhona inceku yeNkosi, an evangelist amongst us. Evangelist Nkosinathi Blessing Nkosi uyozosihola ngezwi in the mighty name of Jesus. Bakaya manda zothele kabosia bekayata kola beta ukamasia lekhaye mandayika othe ukazobe kumanda ilimika zeteku uzaba kote ndiata manda yate kolasi boyakala sayanda likato ote alaka miyandikuka yitalemosi bakayata teleko zozianda kama zozianda limosi zozianda likata etendele monda baba kasiata le baba atandoko ulakashi ulamanda bote basiata lakasha zotelia yata ekomonda yanda yekola baba ata bekoshi lakamonda zika atalia ukabaka shalumanda ziaba kolonda zikata etelia mamaka ndete lemete buka siata lemata bakaba babashulaka babasiakandate ulamata aka etelia babasha etelia masi bibikobanda yanda li ita uka usi li uka ibaka zebuba besi ilamanda ko ulaka bashashi kamata liba bate okabatalaka zizazi lakati isha undanima kamosi likabata lokamanda zaya ushe ula ushe ilemata zikutanda labata kute eliamata yandeko ya maka yandeko ya ukalita ukalia mapote kandazi ilokaba. Zazekho osha. Zazekho liamanda kutaletesi. Lekata kutanda riamata kurukesha. Babe ute babe siyamaka endeli makata siyakata lebebosi. Ulakata ndelia babakho zekhoteleka ishanda limonde kulamapha kulamandazia ete ulaka ziboteliasi. In the name of Jesus, we give you honor, we give you praise, in Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Son. Thank you, Holy Spirit. Let's give God a big hand of praise. Evangelist Nkosinathi, over to you, in Jesus' name. Thank you. Let's give God a big hand of praise. Zungesabi, nginawe njalo endleleni yonke ya. Zungesabi binginawe njalo, yebo, endleleni yo. Zungesabi, zungesabi, nginawe njalo endleleni yonke ya. Zungesabi, zungesabi, nginawe njalo endleleni yonke ya. Hallelujah. Hallelujah. Mangithathe leli thuba ngibingelele uBaba, iNdodana noMoya oNgcwele. Let me take this hour to greet the Father, the Holy Spirit. Ngibingelele the Apostle and Pastor Masilela. I greet the Apostle and Mama Masilela. Ngibingelele the fivefold ministry. I greet the fivefold ministry. Ngibingelele abazalwane bonke egameni lika I greet Jesu. All the brethren in the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Makabonke uNkulunkulu. Yesterday we were talking as umfundisi. Izolo besikhuluma nomfundisi. And I was telling him ukuthi asikhonzani ngokuvolunteer. We don't serve by volunteering, Kodwa sikhonzana ngeziphiwo. But we serve through the gifts. As the prophetess was speaking about umnikelo, Njengoba umprofetikazi wayekhuluma ngomnikelo, kubuya indaba yokuthi giving is also an offering. It comes again that give ukunikela. There are people who are not exercising that gift. Kukhona abantu abangalisebenzisi leso siphiwo. Asilungiseni bandla. Let's fix the church. You know yourself that you have the gift of giving. Uyazazi unesiphiwo sokunikela. Why must the church suffer ukhona? Yindaba ibandla kufuze kuba Why liswele are you ukhona? Not using that gift? Yindaba ungasebenzisi leso siphiwo? Moya Ngcwele uyakhuluma. The Holy Spirit is speaking. You know yourself that you have that Uyazazi gift. ukuba uphiwe. Why must the church suffer in your Yindaba presence? Ibandla kufuze lisafe ukhona? Bazalwane, saba ulaka lukaNkulunkulu. Brethren, fear the wrath of the Lord. Sikhonzana ngeziphiwo We bazalwane. Serve by the gift. Asikazo-suffera ukhona. We cannot suffer while you are available. Exercise the gift that you Sebenzisa are leso given. siphiwo. You know yourself. Uyazazi. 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 Why ungasebenzi? Why don't you work? Open your heart. Vula inhliziyo yakho. Open your heart. Vula inhliziyo yakho. Allow the Holy Spirit to rebuke you. Vumela uMoya oNgcwele kukhuze. Siyangena, ezinye izinto azidingi uku-announce. Other things, they don't need to be announced. Ukungena kwakho, you must know that the church is suffering lapho By nalapho. you entering, you need to know Why the don't church you is cover suffering. that gap? Yindaba ungavali lelo thuba? Akusiyo yonke into ekumele announce lapha. It's not everything that need to be announced. We are entering the church, we are failing to observe. Siyangena ebandleni, siyahluleka ukubona. The moment you enter the church, you must observe ukuthi ibandla liswelani. The moment you enter the church, you need to see what Kumele the church size is sifike lacking. kulesigaba sokuthi we don't do inkonzo yama JJ nama JD. Hallelujah. Uvela usukume uthi ngizoqhubeka nginikele You will lapho. Rise and say, "I will keep on giving." For this coming 3 months, I will take care of the rent. Kule 3 months ozayo ngiyawukuthanga, ngiyawukunikela. We are too focused in the gifts of speaking in tongues, the gifts of prophecy. Sibheke kakhulu emagiftini wokukhuluma ngelimi nokuprofetha. And we have neglected the gift of giving. Sayekelela inkonzo yokunikela. Sicabanga ukuthi iziphiwo nje is the gift of wisdom, the gift of interpretation of tongues. Sicabanga ukuthi iziphiwo iyiphiwo zikamoya zokuhlaziya ilimi. And we have neglected the gift of giving. Sayekelela inkonzo yokunikela. Mayibongwe inkosi. Praise the Lord. From today, bathandekayo, Sukela namhlanje, brethren, you must understand ukuthi giving is also a ministry. It's a kufuze gift. siqonde ukuba ukunikela kuyinkonzo. Ibandla malingasweli ukhona. Let the church not suffer while you are available. Because akusithi sonke sizoma epulpit. Not everyone will stand on the pulpit. Akusithi sonke, bathandekayo, esizo interpreta the tongues. Not everyone shall interpret the tongues. But abanye bethu, our gift is to give. Others, our gift ukunikela. Why must you neglect that gift? Yindaba uyekelela usekelela leso siphiwo? Inkinga ukuthi sishiya iziphiwo zethu siyofuna iziphiwo esingakanikwanga. We neglect our gift and we want to go and seek other gifts that we have not granted. Usifunelani isiphiwo onganikwanga sona? Why do you want a gift that was not given to you? Sifuna uku-announce always. We want Always. To announce everything. Always nakunenkinga, we must announce, announce, Every time announce. when we have a trouble, we need to announce. Make it a point ukuthi kuba ngumthwalo kuwe. Let it to be a place, it's a burden to you. Mayibongwe inkosi. Praise the Lord. Siyofunda izwi namhlanje. We are going to read the word today. John chapter 4, Incwadi kaJohn chapter number 4, verse 7, uverse number 7 then and 28. No 28. John chapter 4, verse 7 and 28. A Samaritan woman came to draw some water, and Jesus said to her, "Give me a drink of water." Verses 28. Ifundeka ngale ndlela. Then the woman left her water jar, went back to the town and said to the people there, Ungachubeka u29 sivala. "Come and see the man who told me everything I have ever heard or done. Could he be the Messiah?" Nalizwi lakho Baba, siyabonga for the alignment of your word. Heavenly Father, thank you. You did touch it. It is the message of the day. Open our hearts, O Lord, so that we can hear you in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Son. Here's umgcotshwa wakho, uNkulunkulu onamandla. Heavenly Father, izindebe zakhe zithinte, uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ophilayo, ngamalangabi ezulu. uNkulunkulu onamandla, simakade sezulu nomhlaba, ukuthi konke okuyophefumulela kithi Nkosi singaphinde sikhohlwe empilweni zethu, sizindle ngazo ubusuku nemini, egameni lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Singachubeka gogo ngwako verse 7. Owesifazane waseSamariya weza ezokukha amanzi. UJesu wathi kuye, "Ngiphuzise." Owesifazane waseSamaria weza ukuzokukha amanzi. A Samaritan woman came to draw water. I-intention yakhe bekuyokha amanzi. Inhloso yakhe was to get water. Nothing else but the water. Hayi okunye kepha amanzi. Ufika lapha uhlangana noJesu. He came there and met Jesus. Bese uJesu wathi kuye, "Ngiphuzise." Then Jesus said, "Give me water to drink." Asichubeke 28 gogo ngakho. Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe waya emzini wathi kubantu, "Wozani nibone umuntu ongitshele konke engikwenzileyo. Kungebe nguye uKristu na?" Owesifazane wayeseshiya imbiza yakhe. The Samaritan woman left his jar. I-intention yakhe ukuyokha amanzi. Inhloso yakhe was to get water. But uhlangana noJesu khona lapho. But he met Jesus there. uJesu uthi, "Ngiphuzise." Then Jesus said, "Give me water to drink." Baba nengxoxo laba bobabili. They had a conversation. It happened ukuthi kwafika to the point lapho khona Kwenzeka kwafika esigabeni lapho lapho wesifazane sekashiya imbiza. Where the woman left her jar. Lenhloso ezengaye sekutholakala ukuthi uyayeka. The intention, he left it behind. Because manje sekabe ne-encounter with Jesus. Ngokuba sekebe nokuxhumana noJesu. Lamanzi bekazowakha uthola ukuthi sekashiya lembiza. The water he wanted to get, he left the jar over there. Sekayahamba uya kule village uthi, "Wozani nizobona lo ongitshele konke." He goes to a village where he says, "I have found someone who have told me everything." Because uma sowuhlangane noJesu bathandekayo awukwazi ukuqhubeka nalento boyenza. When you have met Jesus, you cannot continue to do the thing that you were doing before. Ingoba siqhubeka ngezinto, it is because asikabanga ne-encounter with We are Jesus. Continuing with things because we have not encountered with Jesus. Bathandekayo uthi uJesu nakangena ethempeleni, Jesus says when he enters to the temple, he cleared the temple. Wahlanza itempeli. Because that is what is happening uma bathandekayo the word has entered our heart. Yilokhu okwenzekayo uma izwi selifinyelele enhliziyweni zethu. It clears the temple. Liyasusa konke ethempelini. Asikwazi ukuqhubeka nempilo basisiphila uma sesihlangane nezwi. We cannot continue to live a life while we have encountered with the word. The reason why we are still living the old life, it is because we have not allowed the word to enter our heart. Isizathu sokuthi siphile impilo yakudala ukuba asikabi ukuxhumana nezwi. Because the moment the word enters your heart, kuba Uma izwi ne-transformation. selingena enhliziyweni yakho kuyaguquka. Simbona ngoJesu acleara the temple. Sibona ngoJesu esusa konke ethempelini. Because that is the duty of the word, to clear the temple. Kungumsebenzi wethu wokuhlanza ithempeli. Aze asho athi, "Ngimile ngasemnyango Athi, I nyanqonqotha. stand by the door. Ovulayo nyakungena ngihlale naye ngidle naye." Whosoever opens, I will enter and dwell with him and Awukwazi eat with ukuba him. yilo muntu waqala uma izwi You selingenile. cannot be the previous man while the word have encountered with you. Lo muntu bekazokha amanzi sekashiya imbiza. The person who came to get water, he left the jar over Why there. ungakayishiyanga imbiza? It is because awuhlangananga nezwi. Why you did not leave your jar? Because you did not encounter with the word. Bathandekayo kunezinto ezisalayo endleleni when you have the encounter with the There are word. Certain things that will leave behind when we have Awukwazi encountered with the word. ukuqhubeka nempilo yomgroove You uma cannot sowuhlangane continue nezwi. With the life of grooving if ever you have encountered with the word. Yes, we understand you were born like that, but have Siyaqonda you ever kwawezalwa encountered the unjalo word? kepha uma izwi selifikile. We understand uzalwe unjalo, Siyaqonda uba uzalwe unjalo but you must be born again. Kepha kufuze uzalwe kabusha. The problem is that we want to serve God while we are not born again. Sifuna ukukhonza uNkulunkulu You singakasindiswa. Must crucify your flesh Kufuze sibethele inyama yethu ukuze kuzovuka omusha. So the new person can rise again. Yes, you have accepted Jesus Christ. Yebo umamkelile uJesu But Kristu. the problem is that you have not repented. Kepha inkinga awukaphenduki. Kunokumamkela uJesu. There is accepting Jesus. Bese kuba nokuphenduka. Then there is repentance. Bese kuba nokuba born again. Then kuba nokuzalwa kabusha. Inkinga ukuthi simamkele saphelelisa lapho. We have received and we have completed all And that. azange siphenduke. Then we did not repented. Bathandekayo, Brethren, uyamamkela uJesu, you receive Jesus uphenduke. And you repent. You must be born again. Kufuze uzalwe kabusha. You cannot be born again ungamamkelanga. You cannot, awukwazi ukuzala kabusha ungamamkelanga. And awukwazi ukuthi manje sowuphendukile futhi wena ungamamkelanga. You cannot say, "I am born again," but you did not receive him. The word believer lisuke lachazwa njengegama lokuthi umuntu oya esontweni kakhulu. Hallelujah. That's how we define a believer. Ingendlela esichaza ikholwa. Awusiyikholwa ngoba uya esontweni, You are not a believer by going to a church. but you are a believer by works, Ulikholwa ngemsebenzi, by faith. Ngokukholwa. Ubizwa ngento oyiyo. You are called by something that you are. The problem ukuthi siyathanda futhi nokushumayela into singaphinde siyidemonstrate. We love to preach, but we don't want to demonstrate what we are preaching. The problem size sishumayele sithi yibani ingcwele ngoba ngingcwele. We say we preach about holiness, for he is holy. But we are not living a holy life. Kepha asiphili impilo engcwele. Bathandekayo, we must be an example. Kufuze sibe yi-example, bathandekayo. Uma bathi buyini kuyini ukukholwa kumele kukhonjwe umuntu. If ever they say, "What is faith?" you need to Bathi explain. mbuke nangu nangu ukukholwa. They need to point somebody. Yini ubungcwele? What is holiness? Without using the word, Ngokungasebenzisi you must igama. Become the example. Kufuze ube Ngokuba umzekelo. lithi iBhayibheli lead For the by Bible, example, Timothy. izwi lithi phila ngokwenza. But the problem is that we are preaching the word to express our theology. Sisishumayela izwi ngokunethezekisa But we don't imicabango yethu. Demonstrate what we are preaching about. Kepha asisiyo lento esishumayela. Awukwazi bathandekayo ukubizela abantu entweni ongasiyiyo. You cannot call people to something that you are not. They were called Christians. Babizwa ngamaKristu. They did not call them Christians. Abazibizanga ngamaKristu. It is because of the works. Kungenxa yemisebenzi. Iphi imisebenzi Where are the works ekufakazelayo? that are Because esikhathini esiningi thina sisuke simemeze, "I am a Christian." In most times we shout, "We are Christians." Ngisindisiwe this, ngisindisiwe I that. am born again, this and Where are that. the works? Ikuphi They were imisebenzi? called Christians because Babizwa of the works. ngamaKristu. Kodwa thina we don't have the works that Kepha proves that we are thina we don't, Christians. asinayo imisebenzi. Lo mfazi waseSamaria uhlangana noJesu. The Samaritan woman met Jesus. Ushiya konke. Then he left everything behind. Ushiya imbiza. He left his jar. Uze ngenhloso yokuzokha He amanzi. came with an intention to get water. Kodwa guquka inhloso yakhe. But his intention changed. Ngoba manje sekahlangene nezwi. For now he had encountered with the The word. problem, we are attending the church. Inkinga siyaya ebandleni. Kodwa we don't want to live our old life. Asifuni ukushiya impilo yakhe Size yakuqala. simkhonze nangomkhuba uNkulunkulu. Hallelujah. Lithi iBhayibheli those who are born of God, Laba abazelwe nguNkulunkulu they don't continue to sin. Abaqhubeki nokona. Ngoba sebazelwe. For they are born. Lithi iBhayibheli ngilifundayo, "Abide in me Athi hlalani kimi and I in you." Ngihlale kini. Because the moment you abide in him and him Uma in you, uma uhlala kuwena ehlala kuwe. The time to sin asibi khona. The time isikhathi sokona sasa Ngoba khona. uma ungumzalwane ohlezi naye, If ever we are a believer that dwells akubi with Jesus, nethuba negap lokuthi there is uwone. No gap that will allow you to sin. Kungani sizindla ngesono kangaka? Why do we meditate with sin? It is because we are not abiding in him. Ngokuba asihlalanga kuye. Where is the fear of God in the church? Kukuphi ukumesaba uNkulunkulu ebandleni? Asimesaba uNkulunkulu. We don't fear the Lord. Uze omunye aposte ne-status ahide abazalwane because angafuni babone imkhuba. Hallelujah. Kanti akhohlwe ukuthi khona obonayo There emfihlakalweni. is somebody who sees in a secret place. Hayi noma ungasihide, it's okay. You can hide it. Kulungile. Khona obonayo There emfihlakalweni. is somebody who can see in the secret place. Ungabe uphila ubungcwele phambi kwethu. You may live holiness between us, Kodwa khona okubonayo ukuthi awuphili but there is somebody who can see that you don't live a holy life. Because siyathanda nokuba bazenzisi. We love to be hypocrites. We are the Pharisees of today. Hallelujah. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Izwi liyangena. The word enters. Wesifazana ushiya imbiza. The woman left his jar. Akwenzeki bathandekayo ube ne-encounter with Jesus uqhubeke uphathe imbiza. It cannot be possible to have an encounter with Jesus and carry on with your jar. Yes, awukwazi ukuqhubeka bathandekayo uqhubeke because uma sesihlangane naye you deny yourself. When you have encountered with him, you need to deny yourself. Kufuze uzale. Kusala ubuwena kuvela ubuyena. You will remain behind and he appears before you. Inhloso yakho iyaphela sekuqala yakhe Your ngawe. Intentions they end, his intentions they begin. Kanti why kunomsindo emapulpit? Why do you have noise in It the is pulpit? because there are people who are not circumcised. Kukhona abantu abangasokwanga. Why kunomsindo endlini Why kaJehova? do you have noise in the house of the Yingoba Lord? kunabantu abangasokile. Kukhona people who are not circumcised. Bathandekayo, the moment you circumcise, Uma senisokiwe bathandekayo, kusala nama diseases. Kukhona izifo ezisalayo. Uthola nasepulpit bathandekayo nomunye nomunye usettle iscore. Hallelujah. Ngoba azireveala yena not Christ Jesus. They revealed themselves, not Jesus. That is why bathandekayo kunomsindo asisokile. That is why there is noise, for we are not circumcised. Vele uzoba nguGoliath uthi ubumina For you shall ubumina. be Goliath in the pulpit. Ngoba usokile. For you are not But the circumcised. moment you are circumcised, Uma sowusokiwe, you will understand ukuthi kune humility. Uyakuqonda ukuthi kukhona ubuntu. You will understand ukuthi kune purification. Uyakuqonda ukuthi kunenhlanzeko. Uzo understand ukuthi bathandekayo kukhona nokuzithoba. You will understand that there is humbleness also. Awusazivezi wena sowuveza lo You don't okuthulileyo. Reveal yourself, but you reveal him. We are not circumcised. Asisokiwe. Yingakho lo aphikisana nalo, lo That aphikisana is nalo. Why they don't agree in That is one. why there's a division in the church. Yingakho kunokwehlukana Ngoba ebandleni. sigcwele nje esingasokile. For we are so full who are Kwela abantu uncircumcised. abangasokile There are bathandekayo. many people who are And we want to uncircumcised. participate futhi. For befuna And ukuhlanganyela. laba abangasokile yibo abafuna ukuzibona phambili. Those who are uncircumcised, they want to come in Eh front. ngisho lo. I say this one. Mayibongwe inkosi. Praise the Lord. You must be circumcised Kufuze bathandekayo. nisokwe bathandekayo. You must be circumcised. Kufuze nisokwe. One of the reason, thank you. One of the reason bathandekayo siba ngumsindo. Ezinye zezizathu. Nami ngifuna ukuziveza mina gogo. I Wami. Want to reveal myself. Angisokile. I'm not uncircumcised. Ngigcwele nempakamo. I have pride. Uzwile nakuthandaza mina kwenzakalani? Did you hear when I pray what Uzwile happens? nakushumayela mina kuba Did you njani? hear when I preach? Nakungena mina uyabona Do kwenzakalani? you see when I enter what Uyabona. happens? Abantu abangasokile, Those are uncircumcised. abasokile. They are uncircumcised. Impakamo iyasala bathandekayo. Pride remains behind. We must be born again. Kufuze sizalwe kabusha. Siya understand umamkelile uJesu We Christ. Understand you have received Jesus. But uphendukile yini? But have you repented? Siyavuma umamkelile uJesu We Christ. agree you have accepted But are you Jesus. born again? Kepha ingabe uzelwe kabusha? You must be born again. Kufuze uzalwe kabusha. Okwakudala kuyasala. The old remains Bheka behind. kuvele okusha. The new shall come. Kusizani bathandekayo kuvele wena? What helps if ever you appear? Uyozuza ini uma What sekuvele shall we wena? Encounter? The vain glory is nothing. Hallelujah. Is nothing bathandekayo. Nalena ndoda in the book of Acts Kunale ndoda encwadini yezenzo. Ize ithi ngithengiseleni lo moya enisebenza ngawo He lamandla. says, "Sell me the power you are using." Akasokile. He is uncircumcised. Ngithi ke labo ke phakathi endlini Those are kaJehova. Us in among those. Siyagijima siyofuna nezi. We run to seek those things. Sifuna izinto ezisheshayo. We want fastings. Ya nebandla alikho phela sihambe We know the kuyolandwa church is empty. We need to go and see. ngoba sicabanga ukuthi uNkulunkulu uyasizwa. For we think God need help. uNkulunkulu akalekelelwa bathanda. God does not need your help. Akalekelelwa We cannot uNkulunkulu. help God. Mayibongwe inkosi. Praise the Lord. Njengoba uthi sowusindisiwe As you said, we are born again. ingabe usayiphethe imbiza na? Do you still have your jar? Sisindisiwe yebo. We are born again, yes. But the problem we are still carrying. Sisathwele. Sekahlanganile ke manje noJesu. He had encountered with Jesus. Ushiya ibhakede okuyimbiza. He leave his jar behind. Mhlawumbe omunye ucabanga lembiza yangale. No. Hallelujah. When we are talking about imbiza sikhuluma about the bucket that We speak bekayithwala. about the jar that carries water. Bathandekayo, we need to understand in the book of not kwi Old Testament In the Old Testament, umpristi bekathi nakaya ethempelini when the priest used to go to the temple, kunezinto bekumele aziyenze there are things that he needed to prepare before. because he understood ukuthi uya ethempelini likababa. Wayeyazi kuba uya ethempelini. Kungcwele lapha. It's holy. So awukwazi ukungena noma unjani. You cannot enter And as you before you are. enter you must wash your feet. Kufuze uma ungena uhlanze inyawo zakho. You must also wash your hands. Kufuze uhlanze nezandla zakho. Yes, bathandekayo kuneyingubo futhi ozigcokayo. There are clothes that you wear. Because he understood ukuthi uya ethempelini For wayeyazi ukuba he is going to the temple of the Lord. because of the fear of God. Ngokuba wemesaba uNkulunkulu. Bekwazeka ukuthi uma ungena lapha It was known ungayenzanga when you lokho kwenzile enter to that place, bowufa nokufa. you could die if ever you are not holy. uJesu ke sekasifele bathandekayo. Jesus has died for us. Uthi ke anazi yini ukuthi imizimba yenu iyithempeli. Don't you know that your body is the temple of the Lord? But we are treating ithempeli kaNkuluNkulu njengendawo nje. Kepha siphatha ithempeli likaNkulunkulu like We a no longer place. understand ukuthi bathandekayo the glory of the Lord must be upon this temple. Asiqondi ukuba inkazimulo kaNkulunkulu kufuze ibe phezu Athi kwale ibani temple. ngcwele ngokuba For he ngingcwele. says, be holy for I am holy. The problem is that we are no longer treating ithempeli leli njengoba bebalitreata in the Old Testament. Asisaphathi leli tempeli like in the Old Testament. Size saconfuse umusa nje. We even confuse the grace. Sacabanga ukuthi umusa it is a license to sin. We thought that grace is a license yokwenza isono. But umusa usifundisa ukuthi sithi qha to ungodly things. Grace teaches us to say no to izinto ezingahlanzekanga. Awukho umusa that allows us to sin. There is no grace that allows you to sin. But the grace teaches us to say no to ungodly But the things. grace teaches us to say no to ungodly things. Umusa awuthi you can continue, you can Grace does continue. not say you can continue to sin. But it teaches you to say no. But it teaches you to say no. Yimuphi lo musa owawamkela wena What grace did okuvumelayo? you receive? Ngoba thina lo esiwutholile uyasinqabela ukuthi siqhubeke But esonweni. the one that we have received, it rejects us to commit sin. In the book of First John chapter 3 verse 9 it says those who are born of God they don't continue to sin. Lithi laba abazelwe nguNkulunkulu abaqhubeki nokona. Yes, those who are born of God. Laba abazelwe Because you nguNkulunkulu must be born of God. kufuze uzalwe As I've nguNkulunkulu. said, yebo umamkelile uJesu, Yes, you have received Jesus. but you must be born of God. Kepha kufuze uzalwe Okwakudala kumele ngokukaNkulunkulu. kufe. They all need to die Kuvuke omusha. so then you can rise. So bathandeka kubalulekile ukuthi nathi siphinde siyofa sibulale It's owakudala. important for us to die also so we can kill the old man. Why kanti sitha sine access Why kuthina? does the enemy have an access Because to we are your still life? carrying the old person. Ngoba sisathwele umuntu wakudala. Usesene access because siseseyilo muntu wakudala. Hallelujah. That is why aziyenzele empilweni That zethu. is why he does as he pleases It in is our because lives. there's still that door angena ngayo. For kusekhona loyo mnyango But that he the enters with. moment we are born of God, Sizelwe nguNkulunkulu. that is the time loyo mnyango uvaleka. That is the time loyo mnyango we close. Bathandekayo, we must crucify our Kufuze flesh. sizibethele bathandekayo inyama yethu. Akwanele ukuya It's esontweni. not enough to go to church. Akwanele uku-attenda zonke It's not inkonzo. enough to You attend all must die services. to yourself. Kufuze You must ufe. deny yourself. Kufuze uzinqabe. Zala kabusha. Be born again. Bulala lo muntu wakudala. Kill the old man. Kuqala omusha. So the new man can begin. Vumela avuke ngaphakathi Allow the kwakho. new man to rise in you. Uzofa wakudala. So the old man can die. Crucify the old man. Bethele owakudala. Makafe wakudala. Let the old man die. Uvuke omusha. So the new man can rise. Shiya, shiya. Yekela. Hayi shiya bathandekayo. Leave it behind. Shiya, shiya. Leave it behind. Shiya. Leave You it behind. Cannot live a double life. Awukwazi ukuphila impilo embaxambili. You are calling yourself a Christian but you are living a double life. Uzibiza njengekholwa kepha impilo yakhe ikabili. Inkinga we have the half Christian and half of the world. Hallelujah. Umuntu ukayi2. Ngapha uyiChristian, ngapha ungumuntu wezwe Jesus. And claim that you are a believer. Bese uzibiza ngekholwa. Bathandekayo, Brethren, fix your heart. Lungisa inhliziyo yakho. Jesus is coming back again. uJesu uyabuya futhi. Uyabuya uJesu bathandekayo. Jesus is coming back. Uyabuya uJesu. Jesus is coming. Njengoba usadlala bathandekayo uyabuya. As you are playing, Jesus is coming. Eh uJesu uyabuya. Jesus is coming. Laba abafele enkosini Those who die in the Lord, bayakuvuswa they kuqala. shall be But we revived. who are alive Thina sisaphilayo shall be caught up to meet him in the sky. siyakubizwa siyodibana nemafini. What about you? Kwenzakani ngawe? Uyofela phi? Where shall you die? Because nako ukufela esontweni akusho ukuthi uyezulwini. For you dying in church doesn't mean you are going to church. You must to die heaven. to yourself. Kufuze ufe kuwe. You must die to yourself. Kufuze ufe You kuwe. must be born of God. Kufuze uzalwe You must be nguNkulunkulu. Born again. Kufuze uzalwe kabusha. Akupheleli bathandekayo ekuvumeni uJesu It njengenkosi does not end nomsindisi. by receiving Jesus as your personal Lord and Kodwa Savior. uphinde uphenduke But you repent also. and you must be baptized by water. Kufuze nibhabhadiswe futhi. Kufe owakudala So the old man can die. kuvuka omusha. So the new man can rise. Ukuze bathandekayo nesitha singasabi neaccess in So your the life. Enemy cannot have an access to you. And so that you may treat the temple holy. Ukuze nikwazi ukuphatha le tempele kaNkulunkulu libe ngcwele. Awukwazi kuyenza noma yini ngaleli You temple. cannot do everything you like with this temple. Uma so understand that you are the temple of God. Or if ever you understand kuba Awuhambi ulithempeli noma likaNkulunkulu. ngikuphi, awungeni noma You don't ngikuphi. just walk wherever you like or you just Ngokuba enter leli everywhere. temple lingcwele. For this temple it's holy. This temple, it is holy. Leli temple lingcwele. So kumele uliphathise ngobungcwele. You need to treat it with holiness. The moment uzwa ke umzalwane athi no one is perfect, ubowazi ukuthi sekunenkinga. Hallelujah. Sekunenkinga ekhona. Jesus. Ya seyikhona. There is a problem. Ayibongwe inkosi. Praise the Lord. So we must fix ourselves, brethren. Kufuze sizilungise. Ngoba nayo leyo inhlebo evela esitheni Hallelujah. so that you may be a lukewarm Christian. Ukuze ube likholwa elingaphana ngapha. Asiliphili ke bathandekayo ivangeli lokuthi no one is perfect. We don't live the way that say not everyone is perfect. Come to Christ and he's the one who will perfect you. Fika kuKristu nguye okwakwenza ukuba ube perfect. Lithi iBhayibheli zingcweliseni. Make yourself holy. You must sanctify yourself. Zingcweliseni. Mayibongwe inkosi. Hallelujah. Awukwazi ke bathandekayo ukuba umzalwane kodwa uziphathise kwengulube. Hallelujah. You cannot be a Christian then treat yourself like a pig. Umusa awuthi sewuhlanziwe bese buyela futhi. Grace does not allow you when you have been cleansed. They say go Kanti back yiliphi again. ivangeli What enilishumayelayo? kind of a bazalwane? gospel have you received? Yiliphi enilishumayelayo? What gospel do you preach? Lo uyasikhipha bese nithumela abantu back ezweni. This one take us out, then you send them back to the world. Nibatshelelani ukuthi uNkulunkulu uyathokoza ngabo? Why do you tell those that the Lord pleases about them? Why bayenza okubi? Uma they continue to do evil things. Nize nifakaze ngayo uNkulunkulu uyathokoza ngawe The umuntu Lord adla pleases isono with phu. you while the person is eating sin. Lithi iBhayibheli in the book of Malachi, if I'm not mistaken, chapter 2, the last verses. Lithi nimkhathazile uNkulunkulu ngokutshela abangalungile ukuthi uyathokoza ngabo. Hallelujah. That is what we are doing. Yiloko esikwenzayo. Ngenxa yokuthi sifuna ukugcina nenamba yabantu. We want to keep the number of the church. Bazalwane, kusizani ukugcina inamba yabantu phakathi ebandleni kodwa ekhaya ezulwini What they are shall not it help registered? you to keep the number, but the heavens are not pleased? Because izwi kumele lihlabe inhliziyo. For the word need to penetrate the heart Umuntu aze aphenduke. Until a person turns away from Athi sin. uPeter nakasukuma ngesibindi in the book of Acts chapter 2 verse 38, athi you must repent and be baptized. Kufuze niphenduke nibhabhadiswe. That is the word: you must repent and be baptized. Izwi elithi kufuze niphenduke nibhabhadiswe. Other day ngihleli lapha, I was rebuked. Ngelinye ilanga I was sitting down kahle. Yes, I was rebuked, ngiyakhuzwa. Ngakhuzwa. Yes, ngithi kuthiwa kimi wena utshela lo ukuthi today it is for the last time uphuza. You tell this one ilanga lokugcina kuba uphuze. Isanitizer, bazalwane. It's a sanitizer. Akusi anointing oil yase House It's of not Faith. an anointing oil. Hallelujah. Hallelujah. So uthi utshela lo ukuthi kokugcina uphuza. You tell this one it's your last time drinking. What will happen uma utshela lo muntu lo ukuthi kokugcina uphuza? Kokwenzekani uma umtshela kuba it's the last time he's drinking? Vele kube kokugcina aphuza. It shall be the last time. Umphefumulo uhlukane nenyama. Then the soul leaves the body. Njengoba wena sowumtshelile ukuthi aphuze. Like you have told him to drink. Yisono leso. That's a sin. Uthumela umuntu esonweni. You send him to sin. Afike lapha afe. And he goes there and die. Afele esonweni. Die in sin. Umphefumulo wakhe uyoyapi? Where shall his soul go to? Wena omthumele. For you are the one who You sent are them there. responsible. Hallelujah. Uresponsible njengoba umthumele lapho. You are responsible as you have sent him there. Umphefumulo wakhe uyobuzwa nakuwe. His soul shall be asked from you. Uma sesihlangane nezwi, bathandekayo, When we've encountered with the word, kumele sishiye nembiza. We need to leave the jar behind. Mayibongwe inkosi. Praise the Lord. It is not a sin to pray for them, Akusiyisono ukubakhulekela. but it is important to release the word. Kubalulekile ukukhulula izwi. Siyathanda kuthandaza, sithandazele phezu kwembewu engekho. We love to pray upon a seed that it's dead. We must plant the seed and go and pray. Kufuze siyitshale imbewu bese Sikhulekela siyibisele. phezu kwento esitshalile. We pray on something we have Ukuthi planted. kuyovuna nini akusiko kwethu. When shall we reap? It's Okwethu not it our is to problem. plant the seed and pray. Our problem is to plant and to pray. Yes, we must preach the word and pray. Kufuze sishumayele izwi sithandaze. Noma bazalwane uma sesifikile emndenini kubogobela, Even if we have arrived in a family we of must izangoma, speak the word. We need to speak izwi. Noma sesingakhulumanga okuningi kodwa sikhulume izwi bese basitshele bathi awusiyeke wena nalomlungu wakho. Hallelujah. Uvele uthi baba ngilikhulumile izwi lakho. Father has spoken your Maluwenza word. umsebenzi. Let your word do the work. Amangale lo muntu omtshelile ukuthi the Lord is my light and my salvation. UNkulunkulu kukhanya kwami Umangale after nensindiso 5 yami. months athi bowuchaza ukuthini uma uthi the Lord He is my shall light come and my back after salvation. 5 months ekubuza ukuthi Ngoba what did you lapho say? sekuwumsebenzi sowuqala kwenzeka. Lapho it's the beginning of the work. Izwi now it is manifesting in that Izwi person's life. seliyavela kuloyo muntu. Uma sesilikhulumile, we pray. After we have released the word, siyathandaza. Noma sesikhandwa ngamatshe, bathandekayo, Even if we have been stoned, kungcono sikhandwe uma izwi sesilikhulumile. It's better to be stoned while we spoke the word. Sengihlala phasi. As I'm sitting down, We must be born of God. Kufuze sizalwe ngokaNkulunkulu. Awugcini ke ngokuattend isonto. You don't end by entering church. Lo wakudala uyafa. The old man dies. And njengoba afa, As he dies, circumcision iyaqala. Ukusokwa is the beginning. Uma uvuka, When you rise, kusala loyo ubumina mina. The old man remains behind. Sekuvuka yena kuwe. The new man Resurrecting you. Manje bathandekayo sesiyapositionwa. Kulesikhathi sesihlaliswa kahle. Sekunguye asebenzayo kumuntu. He is the one working in a man. Akusese umuntu osebenza ngamandla akhe. It's not a man working with his own strength. Sekuphakama oGideon ke Now manje. Gideon rises. Bathandekayo kungani? It is because we are spirit asleep. Silele ezweni likamoya. Because we are not born of God. Ngoba asizelwe nguNkulunkulu. Come forward, apostle. Clap for the Holy Spirit. Ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela uzongihola ngeso angisekeli nje ezulwini ngimo owangethula wangishiya ngizomethemba ngoba uyaya uzongihola uzongihola hangi ezulwini Holanda ibone wangethu umthwa wangishiya. Tell your neighbor, say, "Neighbor, leave the jar, leave the jar, leave the jar." Yeka imbiza. Ngizomethemba ngizo ngoba uyaya uzongiho hangisi ezulwini ingo onginya ibone pha wangethula wangethu umthwa wangishiya oh wangethula umthwalo wangethulwa umthwalo wa ungesinda wangethu wangethula ngomthandazo wa ngizomethemba ngizwa uvalo lwaphe wabu wavusumoya wami owangethula mthwalo wangi owangethula umthwalo owaungesinda owangethula mthwalo ngomthandazo wami uvalolwa umlaphe owavusumo yawami wangishiya. Tell your neighbor, say, "Leave the jar, leave the jar." Yeka imbiza makhelwane. Leave the jar. Yeka imbiza makhelwane. Leave the jar. Yeka imbiza At the makhelwane. spot where you meet Christ Lapho Jesus. udibene noKristu khona. Leave the Yeka jar. imbiza lapho. Ukuze ukhululeke uma uhamba So you can noJesu. be free when you walk with Leave the Jesus. jar. Yeka imbiza. Because there's someone okuthula umthwalo. There's someone will free you. Leave the jar there. Yeka ibhiza lapho. Leave the child there. Yeka ibhiza lapho. Hlukana ne-geographical point. Oh, Hallelujah. Hallelujah. Christ Jesus uJesu Kristu bekathi kumfazi he womSamariya, was saying to the Samaritan woman, hlukana leave ne-geographical point and change it to the spiritual alignment. Yena Masaya. Oh, hayabakabosayata. Sengiyothandaza. Can I pray with someone today? Athi, I want to leave this child. I want to leave this child here today. Masaya. Because sengimzwile ongitshele konke. I want to pray with someone who say this child today, I leave it here. I leave it here right now. Because I've met Christ Jesus. I've met Christ Jesus. I've met Christ Jesus. Lalela, lithi iBhayibheli, uthi umvangeli, uthi lo mfazi womSamariya uthi ukubona nokuhlangana noJesu washiya lokho kwakumsinda. Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Okwakumsinda wakushiya What lapho. was heavy left it behind. Kunento engiyithandayo. There's something I love. You know this woman, when he was leaving the jar, Uyazi uma lo wesifazane eshimpi the Bible says iBhayibheli lithi he went back to the Samaritan. wabuyela kwamaSamariya. The problem was one. Inkinga yayodwa. He was saying, "I've left what was a burden unto my life Yeke ekokuwumthwalo kimi. because I've received now a lighter yoke. Sengithole umthwalo But lula. let me go because I was suffering not Kepha alone. ngihambe bengisindwa. I was suffering with the Samaritans." Bengisindwa But ngowesifazane. they have to live. They have to know this yoke and see this yoke that is lighter. Halanaya. Hallelujah. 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 Why wabuyela back? He went back. And what this woman kunento engiyithandayo, she was saying, Wayethi actually she was declaring wayekhuluma la a long-term conflict with the Samaritans. Hallelujah. Samaritan. Hallelujah. Can I bring this? A miss call. Ma wamukela uJesu njengomsindisi wempilo yakho. Do you know when you receive Jesus as your personal Lord and Savior, Bese lithi iBhayibheli uyabhabhadiswa. you are being baptized Uzalwe kabusha. and you are born again. You are saying to the enemy, Uthe sitheni a long-term conflict ha impi engunaphakade. Because I'm no more in the same WhatsApp group. I'm no longer in your same WhatsApp You are group. Declaring a long-term conflict Hallelujah. with the kingdom of darkness. Ukhuluma ingxabano ede embusweni omnyama. Because what you were saying, Lokho bokusho labo ngithola khona ngeke usangithola. where you used to find me, I'm no longer Lokho available. ebengangikuthwala ngeke ngisaphinde What I ngikuthwale. used to carry, I carry no more. Jesus Christ was telling him to say, "Listen, as Jews, Uthi uJesu lalela we still njengomJuda remain in Jerusalem kepha as the siseseseJerusalem place of worship. Endaweni yokuhlabelela nokumdumisa. And you are the Samaritan." Wena njengomSamariya. There was a mountain, is it Mount Gerizim? Mount Gerizim. It is where they built their own temple. Kulapho bakha khona ithempeli labo. There was a temple in Jerusalem Kwakukhona ithempeli of eJerusalem worship. Lendumiso. But the Samaritan were meeting Kepha beSamariya in Mount bedibane Gerizim. Entabeni. Ukuhlangana noJesu. That's where he met Jesus. Uthi isikhathi siyeza. Time shall come Bese sesifikile. and it has arrived. Ukuthi ngeke sisahlangana ngendumiso Meet on this place ey'ndaweni ezikhona when emhlabeni. the place that are Kodwa available kuyokhuphuka izinto. things shall change. Konke kuyoba ezweni likamoya. Things shall be in the spiritual Through realms. myself. Because I am the well of life. Ngokuba ngiyindlela. Can we stand up as a church? Singasukuma silibandla. Can we stand up and pray? We are going to pray. We are going to pray. Can we close our eyes? Singavala amehlo Can we all sithandaze. stand in the presence of the Holy Singama ebukhoneni Spirit? bukaNkulunkulu sithandaze. Can we all open our hearts? Masivule inhliziyo zethu Our sonke. heart, not our hearts. Inhliziyo zethu Ngoba uNkulunkulu sekakhuluma nomuntu For the oyedwa. Lord is speaking to somebody. Lord, this child today, Athi shiya le mbhiza. isala la. It's Remains there. In this world. Kulo mhlaba. In this world. Kulo mhl- In this world. kulo mthombo. Hallelujah. Hallelujah. Because sengiwutholile umthombo For I have found a well Oh, that ongunaphakade. is for eternal. Uthi umhlabelelo akomi cha. Akomi cha. Ohlangane nalomthombo okunguJesu. Jesus. Wherever you are. Lapho khona. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu uhlola inhliziyo. The Lord searches the heart. I want to pray with someone today. Ngifuna ukuthandaza nomuntu. I will not call you to come here, Angisoze ngakubiza ukuba but uze I phambili. call you in the spiritual realm, Uzwa ezweni likamoya. aligned with the presence of the Holy Mana Spirit, ebukhoneni bukaNkulunkulu. with the jar that we are having. Nale bhiza onayo. I want to pray with those to say, Lord, I drop it here. Ngifuna ukuthandaza I nalabo leave abathi it Nkosi, here. ngishiya lapha. I want to run now Ngifuna ukugijima with manje Christ Jesus. noJesu Kristu. Woo! And declare a long term conflict Ngikhulume impi engunaphakade with the kingdom of darkness. nombuso wobumnyama. To say, I'm not going to serve two masters, Angisoze ngakhonza amakhosi amabili. but only one master, Kepha kufuze who is ngikhonze yona Christ Jesus. enguJesu Kristu. Sengiyakhuleka, ngicela ukukhuleka nalabo abathi inkosi ngiyayishiya le ja. Vula inhliziyo yakho, vula inhliziyo yakho, Open your heart. vula inhliziyo yakho Open your lokho. heart. Heavenly Father, I come before you. I am a sinner. Heavenly Father, today nali jar lami, uNkulunkulu onomandla. It might be a steel jar or a clay jar, depending which king for that kingdom I was serving. Heavenly Father, today I leave it here. Heavenly Father, I'm running today. Forgive my sins, O Lord, O God Almighty. I have sinned. I came before you, O Lord, in the eyes of the believers, pretending as the Holy One, but in your eyes, Heavenly Father, I was thrown into the pit of hell. Father, today I'm making a U-turn myself in the mighty name of Jesus. The sin that was troubling me, O Lord, today, Heavenly Father, thank you that you are in this place, O Lord, O God Almighty, to get rid of it right now. Heavenly Father, right now in the mighty name of Jesus, thank you, Lord, for cleansing all my sins right now. In the name of Jesus, Father, thank you, Lord, O God Almighty, that you are the good God, the God that will never leave nor forsake. In Jesus' name, thank you for forgiving my sins. In Jesus' name, ngicela ukuthandaza nothi Nkosi, ngiyakwamukela namhlanje ube njengomsindisi wempilo yami. Malibhalwe igama lami. Sisavala amehlo njalo, phakamisa isandla sakho la ukhona uthi Nkosi, ngiyakwamukela, ngiyakudinga, ngiyakudinga, ngiyakudinga. I want to have that power that the Samaritan had when he was going back ezweni lakhe, to say ngahlangana nalo umJuda esasingaphuzisana amanzi, kodwa namhlanje sesiyaphuzisana. Ngicela lo uthi Inkosi ngiyakwamukela, phakamisa isandla sakho. Ngiyasibona esisodwa siyaphakama, ngiyasibona esakho esisodwa siyaphakama. Uthi Inkosi ngiyamamukela. Khuleka nalamazwi, uthi Inkosi uJesu, ngiyakwamukela namhlanje njengomsindisi wempilo yami. Bhala igama lami ezincwadini zokuphila bese ulisule ezincwadini zokufa. Ngiyakwamukela namhlanje njengomsindisi wempilo yami egameni lomfelo wethu Jesu Christ waseNazaretha. Ngiyavuma ngomlomo, ngiyakholwa ngenhliziyo ukuthi wafa wavuka efela mina. In Jesus' name, let's give God a big hand of praise.